Hayi nkosikazi, sesiside kakhulu isikhathi alokagula. Umuntu phela umoshile imali odoctor inyanga. Usizo kuyafana nje, ngitholi nje mina ngiboni nje into asayiphilile. Hey. Baba kona sesihambe lo dokotela. Hey, and uyezwa kodokotela bathi ayikho indlela abazomsiza ngayo. Hayi. Ngoba phela umuntu uzoloku akhiphe imali aloku siza nalo muntu ongeke alunge vele. Already nje ufile nje kumina. Angiboni nje usazolunga. Cha. Lo ngathiwa uyafa nje lo. Kuyafana akanamsebenzi walutho nje ekhaya. Akakho kahle kahle akanasizo kuyafana nje. Ngoba into nje ayazi usilethela amacala nje. Hayi bo baba, pho ungathi ufisa ukuthi afe. Eyi nkosikazi, ungaze ugcine ukufisile lokho. Uhluphile lo muntu. Kodwa phela ukuthi afe kumele kube intandane. Ngizothi yini nje ngoba phela akasizakali sabile ey'nyangeni kodwa still umehluko awukho. Mhlawumbe uzogcina bengcono yazi baba, simyekele. Masumqedela wena phela. Hayi mina Igazi lakhe loba sezandleni zakho yakwazi. Hayi sengizophunyuzwa ukufa. Uzoloku agula kanje lele lo. Useyinhlungwini nje kumanje hayi. Yi-waste nje. Hayi ngiyakuzwa impela baba kodwa yokumqedela umbulale. Hayi. Manje Umuntu somenze njani? akusiwo Hayi. Mina ngikwazi ngcono vele afe nje nkosikazi ngoba kuyafana nje nale ndlela kuyanuka nje. Ngathatha ububhoshile mina ngeke ngilo ngikhona ukuthengana namapampers. Kudla kuthile esikhwameni manje. Kodwa baba isebenzisa imali yakhe njengoba esebenzisa isikhathi lakhe. Hayi nkosikazi hayi. Kuyafana akalapheki lo muntu. Yini waste? Manje baba ubona kungcono ukuthi abulawe-ke ngoba nako akafi. Ngcono aphumule ayikho le nto. Nkosikazi. Hayi lo muntu phela uhluphile lo. Emphakathini nkosikazi. Hayi kona ngiyazi baba kwamina bengiphilisa kabuhlungu. Manje ayibona. Hlezi ngena amacala la ekhaya. Manje phela akasalapheki. Amaphoyisa hlezi sigijima simkhipha. Kunini Kwenzeka akhuza? Awukahle nanokuthi- kunini akhuza? Bona manje isikhulu sibuya nomkhwezini. Sithini-ke manje thina? Heyi baba kona kungenzeka ukuthi inyembezi zabantu njengoba nje. Manje nami leyo nto. Kodwa phela kusho ukuthi bona bebafuna ukumbulala uNkulunkulu wakhe. Asimyekele kaNkulunkulu omthatha ngelanga afuna ngalo. Hayi. Ngitholane naye uyobe bangela isikhathi nje naye nje lokho bazobona le njani. Ubastard. Kodwa baba awukho umgqomo wokulahla umuntu, umuntu ulahlwa. Angikwali lokho phela. Angithi Hey, kade ona la ekhaya nathi sizama ukumsiza futhi ukuthi akwazi ukuthi Sizamile, angisho ngcono sizamile. Manje umuntu uma ngabe uthi uyamzama ukumsiza, uma ngabe engafuni ukusiza kufanele senze njani thina? Kufanele kuzoba kanje manje. Hayi mina ngibona yikho le ndaba le. Hayi nkosikazi. Awuthi ngilokhu ngishike ngisho nami ngibhemela ngaphandle ngibuyisa ikhanda. Nawe uzobona ukuthi wenze njani. Kodwa wena ukuyeke le ndlela ucabanga ngayo. Yiphi engcono kwenkosikazi ngitshele uma sekuyi. Akukho esingakuzamanga. Bangakho abantu abahlukumezile. Noma kunjalo baba kodwa wabona isikhathi side kanjani? Aloku aphila aphila anje. Zingakhi inyanga lokagula leli kanje. Akasalapheki lo muntu njengoba ngitshela nje. Into yokubulawa nje mina hey ufana nomuntu ofile ubona ukuthi wenze njani nkosikazi. Hayi bo baba. Ngisawubheka. Akuyona ingane yakho kanti le. Kulungile ingane yami angali ingane yami. Kufanele ngenze njani mina? Akukho engakuzamanga mina ubonile besizama. Lo muntu ngeke asalunga lo. Mina ngimangaza kumase kuwolahla ingane yakho manje. Ngisawubheka hey. Wosala ubona nawe zenjani lapho. Hey. Hey. Baba naye uyangimangaza manje. Naye makalahla ingane yakhe. Manje ucabanga ukuthi mina kumele ngenze njani ngoba kusingane yami. Ingihlukumeze kanje futhi mina le ngane. Lalela-ke mfanami ngikutshele mina ngenziwa nje wena ungidelele kwanele mina-ke ngiyakukhombisa ukuthi mina abadlalela kimi ngibenze njani wena ububuza uma wakho ukuthi wahamba kanjani. Mina akekho umuntu oma endleleni yami makaqede mina ngithule nje. Wena ngifuna ufe. Ufe kancane kancane ukubulala ulokuphila ubomkhovu uphila wena. Ngifuna nje unuke nje unuke uphithiza izibungu wena uphila kanje. Awungazi kahle wena. Futhi ngifuna uma ufika ungikhonzele phambili kuma wakho nomfweni wakulandeli. Hawu mase abathe ngiyazama ukuku-accepta njengendodana yami ngoba phela ngithanda ubabakho. Ha eh wena ubhizi uhlukumezana nami. Ngumandaba mina ngikutshele. Mina ngumandaba. Ngikutshela akekho umuntu ome endleleni yami mina ngithule ngithi tu. Yabo nje wena uzofa and uzofa uphila kanje uyophila le mpilo le uyophithiza iy'bungu ubhoshele wenzeni kodwa uloku uphila unje nomfweni futhi uzokulandela namakeza ngale ngqondo zakho nohlangana phambili ngomndeni owodwa wena ngisasho namanje mina ngumandaba futhi nje senize nje nangishintsha nenhliziyo angithi ngize kahle la ekhaya kodwa inhliziyo ingashintshwa yinini nina nje nginisusa nonke endleleni nonke endleleni nobabeni lo muzi awakhayo bekathi uwakhela nina he hhayi uyothi nje meqeda ukwakha nje abe naye nje adlula futhi emhlabeni he yonke into ela iyothi mina lo iyosalela mina nje nophenduka imkhovu nje ngiphila nje kanje. Mfethu. Kade umazi ukubona nje ntokayithi. Khumbula kahle ukuthi wena isihlangu sala ekhaya mfethu. Wena ihawula la ekhaya. Angikhumbula kahle mfethu ukuthi wena ukhanda shisa wala ekhaya. Hey ngoba uzwa mfethu. Eish. Ukubona nje kuyadabukisa ngempela. Kodwa mfana kithi. Uhlezi usho ukuthi insimbi egobe gobe diamond. Hlezi uthi insimbi eyahlula eyahlula umlilo yaseyahlula umlilo yasedayimani mfethu. Yini manje uvuma ukuhlolwa ukufa kanje? Why unikela kanje mfethu? Why ungali mfethu? Ngoba mina ngikwazi uyifighter nsizwa yakithi. Azi ngekho umuntu omendleleni yakho. Kwazi ungahlulwa yilutho mfethu. Mfethu, ngicela ulwe mfethu. Ngicela ulwe. Funa ukubona nongavuka la mfethu ulwe manje, ulwe la. Ngingakubona ngempela lo nto enhlalo yesho ukuthi uyinsimbi. Iyona ngempela. Mfethu asakenzi lutho, yazi besinamaphupho kanjani mina nawe. Saphupha mfethu ukuthi sifuna ukubona siphumelele. Funa ukubona sakhela i-time umdladla mfethu. Mina ngiyathembisa mfana kithi angiphumule. Ngithile uzobuye uphile futhi. Angikalilahli ithawula. Lahla mbele ngakufela mfethu usazovuka. Ngizocela nawe ungalilahli ithawula. Uqine nje kanje. Kumanje angazi noma uyangizwa noma ungangizwa yini. Kodwa ngicela mfethu. Qina nsizwa yakithi. Qina. Eish. Ele. Uwe lo mfethu. Losowubhoshela uchamele. Aphazima kweso nje. Ezempilo isimanga mfethu. Isimanga impilo. Yabona kubaluleke kanjani mfethu ukuthi ube nomuntu okuthandayo. Lento bowuthi uyifuna amantombazane izinja nani nani kwasha kwacima. Yabona manje uzonakela ubani mfethu bazophepha amasimba. Ngoba nami ayazongixolela futhi hayi. Amasimba enye indoda cha. Usibizile baba. Kwenze njani? Ya yazi benginombono la ngicabanga yabona. Yeah. Ya. Ngibona njani baba? Futhi indaba yakhe njengoba ubona indodana lokagula kanje. Ukuthi ngoba vele usizo oluningi vele lihlulekile yabona. Ngicabanga nje mina ukuthi hayi avele nje aqede yabona. Hayi bo. Ngiyakutshela mhlawumbe nami usesibhedlela abantu bamqedelele nje bazobona. Hayi bo. Ngoba phela akukho phela umuntu angakuzamanga. Uyazizwa Esibhedlela umuntu uyaqedelwa yini? Umuntu inkomo into leyo noma isilwane kasinomuntu. Phela bengizokhuluma nabo Hayi bo. Hayi bo. abahlekazi lapha. Hayi phela sewumthwalo into esengihleli nayo nami. Akekho ongekho ongekho senkingeni la. Akalapheki lo muntu. Baba, Ngizamile. baba, baba, akaze kubulawa umuntu. Ungaphindi impela ukhulume. Alright. Umuntu akabulawa, umuntu akusinkomo. Alright, kumele kwenziwe njani ke? So qhubeka uzozashona lena sekufika isikhathi. Eh, uNkulunkulu uyowaziyo. Sesiyonkulunkulu Nkosi impela sesiyabulela thina. Hayi ingoba kade mani umuntu akhiphe imali. Hayi. Into Kodwa umuntu engathi akaqedeli. Ake lithi uqedile umuntu. Umntana wakho lona igazi lakho. Angikwazi lokho. Mina mina Uhluphile, mina mina eh. angazi ukuthi uthini but mina umfowethu Kodwa uhluphile. anginomhlaza oqedela. Wonke umuntu uyadeserve ithuba baba. Uyadeserve ithuba lesibili. Wazi ngani uzovuka senjani. Asibekezelele nje. Hayi ngoba mina nje ithemba sengililahlile nje. Hayi. Baba umfana Hayi. uhluphile impela Hayi. kodwa nathi asifisi ukuthi afe. Hayi bo. Ngene intshela impela. Ake silinde nje sibone ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu unecebo. Khamba ukubona. Uwo lasho nje ki. Cha, umbono wami yabona be. Shona ngathiwa nami ngigula kanje uzosho kanje. Dokotela manani. Ungasiphi isithombe ngempela baba. Mangabe phela sekuhlulile ngeke phela. Uzosho kanje nakimi. Sisho kanje nakona kuthiwa. Phela wena Nakuwe ungcono. nangatholi futhi okugula Cha. sisho kanje nako senze nje. Cha. Sithathe sibuzo sibhedlela baqede. Angeke kuze kwenza phela awukazi ungihluphe manje. Lo uhluphile la. Khathele lo ngiqulana namacala ngendaba yakhe. Baba, baba. Uzovuka. Ngapha Kahle akalapheki. usumlahlile nje. Uzovuka umfowethu. Hayi sengidekile. Usumlahlile. Asengidekile. Yiko sofisa nokuthi Hawa. Ngoba kuyafana nje akanamsebenzi nje kuyafana nje i-waste nje kuphela unaloko amacala. Bona manje akalapheki kumanje kunini? Kunini alele la? Uqala ukuze umzali ukhuluma kanje. Ngiyaqala impela ukuzwa lokhu umuntu ufunda azafe ngempela. Angempela uqinisile vele. Basuke bangaqamba manga ukuthi umuntu ufunda azafe. Ha. Hlulile lo muntu. Yazi abelungu baba, abelungu thina angazi lento amnyama wayesingakwazi ukubekezela. Yazi abelungu ukuthola ukuthi bangagcina ugogo nasoka 675 as long as angakafi bazoloku baqhubeka bembona. Angithi uyasho uyasho abelungu. Thina sabantu abamnyama. Thina-ke abantu abamnyama ubuntu bubuzwa kithi. Angeke size sifane nabelungu. Kodwa Siyabamba. umuntu akusiwo umuntu. Hayi baba unabo ubuntu musi. Umuntu Ha kaNkulunkulu. ha. Hayi mina bese Umuntu uyamfuna umfuni. Mina nje mina nje bese ngidedela amantombi nje mina. Ngibona Baba. sele isayide engalazi nje asi. Ya lokho nje ngiyaxolisa mangabe kuniphatha kodwa nje mina hayi ngafa. Uzomfisela ukuthi afe pho. Kwamina nje akazalwa mina kodwa ngimfisela ukuthi afe. Siyabona, siyabona mamncane nangathi uwena ogula kuzoba njani. Hayibo. Siyabona. Kodwa kuseyi 2 months egula kodwa Geza sithiwa akagulanga. izandla. Ngizayinza. Akusi 2 months yena sekuyisikhathi Ya. eside ukuthi-ke nje besingafuni ukuthi uphatheke kabi la ukhona. Seside impela isikhathi. Nathi sikutshela nje ngoba sesibona ukuthi e ngathi akulungi. Cha phela ngoba Kodwa-ke noma kunjalo ah, Yebo sona isimo somfowethu sibi. Yeah. Siyabona sonke. Kodwa ke silinde uNkulunkulu enze umsebenzi wakhe. Ake kube kube uNkulunkulu odecide uNkulunkulu odecide ngomuntu othi uyamthatha noma uyamgcina. Khona Thina kunjalo baba asina baba asina. Lento yababakho mina yena nami ngiyizwa impela kahle. Asinawo amandla. Ukuthi Yabona umuntu if aqedelwe. if uyakwenza lokho wazi ukuthi mina ungikhawunte out njengomntanami anginayo ubaba ozokwazi ukubuyela igazi lakhe. Futhi nakimi ungakwenza ngoba singathiwa ngiyagula. Awukwazi ungihlupha. Hayi baba. Lo uhluphile Awukho umgqomo ubastard. ukulahla umuntu. Awukho umgqomo ukulahla umuntu. Nenje ingcono ngoba inomsila le yami. Hayi, awukho umgqomo ukulahla. Ngiyazi bona mfowethu behluphe isigebengu eziphakenzana. Wazi ngami ukuthi uzovuka njani lokho. Mhlawumbe ugule lokho kuzomshintsha isimo kube umuntu oright mase. Hayi ngoba nami ngibone nje isimo ilokhu isikhathi sesisi. Mina engikushoyo ukuthi ngizowamvula mfowethu. Ukuthi nina nicabangani akungifuni mina. Hayi. Ngiyakuzwa. Hayi thona phela ungathini thina sicabanga mina ngifisela ukuthi afe umfowenu. Uyabona baba manje. Yini? Yini? Ngempela ngithanda indlela ocabanga ngayo. Ungakhululeka ungawari man, ayi nkosikazi mali. Ngoba nje nami nje hayi sengikhathele. Sengikhathele lo bastard, ngikhathele. We, Hayi. mina ngisazi-ke manje. Ngithi bomntu wasiba lukhulu. Bodlamini siba lukhulu lena kabo mama. Bomntu Mbulazi nena kabo baba. Ngithi manje ngicela lo msebenzi esizowenza la ube impumelelo. Hambile ngaye emazweni lapha ngayo ngafuna into ezosiza umntaneni. Cela konke-ke lokho-ke. Ngiyazi ukuthi ngeke kwenzeke ngaphandle kwentando yenu. Cela nihlanganyele nathi kulo msebenzi esizowenza. Lathi esiwenza. Naku kuphela inyanga umfana wena aphenduka ingcuba nje into efile. Iphila. Thi manje ke lo msebenzi esizowenza sicela ukuba nani-ke. Nazi iy'nto abasinikeza ngoba siyisebenzise. Angeke sebenze bakungavumanga nina. Siyacela-ke manje konke sikwenza kube impumelelo akavuke umfana. Sisamdinga la ekhaya. Ngiyazi ukuthi nani nisamdinga asingabi izitha zabathakathi, asingabi idlalo zabathakathi nikhona. Sicela manje kukhanye wonke umsebenzi esizowenza la. Kukhanya-ke manje. Wonke umsebenzi esiwenza la ube impumelelo. Akavuki mfowethu. Ngithi abaphele nabo abathakathi. Bona bale sabayilutho. Ngeke ngihlule abathakathi. Angeke mfana ngithi. Hlosi kanandi. Ngeke. Sikhova. Sidweba sendlovu. Ngeke ngiyabheja naye. Ngeke. Sidweba sendlovu bethu. Thakatha umdala owazwayo. Ngizama funa ngiphuze. Phuza mfana kithi, phuza mfana. Zalo. Phuza la mfana kithi. Azoke. Azoke. Azoke mfethu. Yeah. Eish. Hayi ngiyamthemba usidaba sendlovu. Ngiyamthemba mfana kithi. Funa manje ukuvuleke nawe ke. Sengikhathele ukubhoreka. Sengazi kahle wena ngizala ekhaya. Ah, umsindo wakhona sudakiwe. Oh memeza ke sivuke silele. Bese ngazi kahle ukuthi hayi. Makuza wena, angingaqali ngilale. Ngoba ngizovuka phakathi nobusuku. Unake mfana kithi. Ngizavuka ngikuthemba mina. Awungizama amanzi ngizokugeza amasimba akho lawa. Ubani ushisa kangakanani? Baba kaze wakhathaleka. Indlela esengenza. Uyashisa. Nini sami inkosi. Sike siqale sibheke lo mfana unjani. Hayi bo, baba, Hayi bo. akunamuntu nje la. Kanjani manje ngoba lo muntu lo ubegula nje manje. Hayi bo, ngidlulwe ngisukudlula baba. Oh, Umuntu ogulayo angasukuma yena. nami ngathi ngimangele umhlolo-ke leyo. Hayi bo, nali icansi phela akunamuntu la. Hayi bo. Nawukuhlola. Hayi bo. Umhlolo phela lo. Manje Thulani. Hayi bo, kunamuntu la endlini. Hayi bo baba, noma uhambe noThulani ngiyakholwa. Hayi, noThulane nawe umoshela imali yakhe nje ngento engekho nje. Hayi baba, nawe waba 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 eish. Hayi, Eyi, angisazi mina. wazi Yazi warelaxa nje ngisho ukuthi ingane ayikho urelaxile. Bayephi vele? Awuthulane isikhathi sokudlala nje. Hayi bo, mhlawumbe Lo muntu uThulani. ngeke alungiseke lo. Mhlawumbe umuse esibhedlela. Hayi, kubonakala nkosikazi sasa. Kodwa nje Thulane nje Hayi bo baba, solahle ngempela ithemba kanti. Udoti nje bangutshela nje. Hayi baba, ngiyabona wena usumfuna afile ngempela. Awungikhandela itiye nje into ongayenza. Ungalokhu ukhuluma. Hawu kodwa nkosi yami. Awungenzela itiye. Buka nomnyango usho uvuliwe, awazi kwenzakaleni. Angithi ayibona. Kodwa nje urelaxile. Kufanele ngenzeni? Gijimisane nesileha. Hey, baba sengiphathwa stress uma uthi le ngane ziphi ngempela. Azifuni ngisho ukufona nje zichaze ukuthi ziyaphi. Hayi, Uthulani-ke yena ngoba wesimshiyela ekhaya. hayi, mina nkosikazi hayi. Mina nje hayi, mina ngidaba mina. Kodwa mhlawumbe uyise umfana esibhedlela kwesithembu. Kufanele awu ubumoshela isikhathi ngabe uyayiyeka nje ife le nto beqede. Hawu nawe baba waze wayinaka-ke indaba yokufa. Yokuqedelwa. Hhayi cha hhayi. Ukudlala nje. Nawe nje seke soyangisolisa mina. Nje awunasandla ekuguleni kwanomntwana. Hayi, anginaso lapha isandla. Naku phela ulokhu ufuna ukuthi afe afe. Sesimoshe kakhulu imali nendaba yakhe yedwa. Ekubeni sasimkhuzi. Hayi cha, kodwa mina soyangisolisa ngendlela osofuna ukuthi afe ngayo. Hayi, ngoba Sojahe nje ukuthi afe nje. Awusenandaba nje. sengikhathele nje mina. Ulungisa into engalungiseki manje isiphi isidingo salapho. Ngisho ukuthi ngizama ukuthulani ngizwe ngoba ngiyazi phela wena uma ngikhuluma nawe angeke nje uzongilalela ngoba ujahe ukuthi ingane ife. Oh, Awunanga ngeke. Sengicela ule ekhaya. Thulani manje wavela wedwa uphi kanti umuntu? Hayi mamsile uyothola usizo ma. Kuphi? Hayi baba kubalulekile la kona wayoqala uqala. Ngiyabuza nje ku. Manje Thulani usohambisa ingane ungasitshelanga thina njengabazali. Angithi uthayo obulawa. Yimina usho njalo. Yena ubaba uthayo obulawa. Kodwa-ke noma ngabe kunjalo kodwa bekumele nami ungazisi. Ngesikhathi sokudlala nawe njalo. Sikhathi sokudlala sana. Na, uzobona ngeke alunge nje. Hayi yabona ke ake lokho ake sikushele elokuzaneni ezandleni zasidoba sendlovu sibone. Hayi, mina ngisayingeni nje indaba yakhe. Kodwa Thulani i-wrong le nto oyenzayo. Sesimangele phela thina. Ko wrong siza mfowethu nawe. Akukho wrong ukuthi usaziseke thina. Hayi akubalulekile. Why wena sowuzenzela izinto? Ngihleli nomfowethu kuphela inyanga ngihleli naye nje ngimbuka. Sizamile, sizamile wazimoshela imali eziningi kanjani. Sizamile thina Ayikho dala. ukwazi uzame bese uya bese uyahlala futhi ubukele bese nimyalele ukuthi afe vele. Kumele senze njani? Benangitsheli ngani from the start into isaqala. Ngoba ngabe usizakele mfethu benangitsheli ngani. Cha phela Wazi besitshela kanje ukuthi into usizakala encane iyadlula. Angazi wayengifaka nje. Yekelani yekelani umfowethu ushelele ezandleni. Thulani, khiphe imali ngakukhiphela even iliphi. Yabona mina ngamane ngikhiphe ama savings ami wonke. Ngakukhiphela even Umoshela isikhathi. Ukuthi iziliphi. kusinde umfowethu. Ngamane Ukukhombisa ukuthi Ngiyakutshela sizamile. ukumoshela isikhathi. Mfowethu. Ngitshela mina ndoda. Amaphilisi Mina- nemithi la Mina- esikutholile. Hayi mina ngihlolile nina. Ngiyakutshela. Hayi ngihlolile. Hawu. Mina Wena ngise- wena mntwana yikho into ozoyikhuluma nawe ngoba vele wamzala awunako lokho. Wena baba. Hayi mina sengigive upile. Wena Hayi bo ndodana ngathi ngizame kangaka lo mntwana Kunini bekaphiswa sigijima? yini ayenzela mina yonke into. Ayikho into engiyazi kunini sigijima kodwa. Wena khona into yazi. Hayi. Akekho umuntu umzali ngathi Hayi. ingane akhife. Hayi. Sengikhathele. Akekho umzali ngathi ingane akhife. Lapho ngiyala. Mina ngabe senze ezinye izinto kumele silosilungisana ngento engeke ilunge. Ekubeni wayekhuzwa, wayekhuzwa. Yinto. Wayekhuzwa. Hayi. Kuyafana noma yini nje mina. Niyeke yabona-ke lokho kushiyeleni kumina. Shiyeleni kusigaba sendlovu. Ngakhathele nje. Shiyani kusigaba sendlovu sibone. Hayi. Ngabe kukhulunywa ezinye izinto ezi-right kufanele Ngiyabuza, ngento ayekhuzwa ngayo. Ngiyabuza mfethu ukuthi angathini engake uzokhuluma kanje baba. Hayi. Kona kona sizamile ngakhiphela iliphi manje nemithi. Kulungile-ke. Kulungile-ke. Ngidedeleni-ke nami ngizame ngendlela yami. Soke sibone ukuthi uzalunga yini Ake ngoba sibone. ucabanga nje. Soke sibone. Kwalo sidaba lo thina besingamazi phela Uzobuya ufika nawe. uzongitshela. Eh, Nawe thina Jim, besingamazi. mazi. Ngoba sengibone khona ukushaya amanzi. Hayi. Mfowethu. Akufuyama. Hayi nomfowethu. Imisebenzi yakhe iyamlandela. Hayi. Hawu, Isijezo sakhe. ngizotshela sekuphele 2 months ukuthi umfowethu uyagula. Hayi phela besizama nathi Come besingafuni on. ukuphazamisa emsebenzini. Come on. Sebenza. Hayi, ngeke ngimi. Uzwa usukele Manje khandani hlaleleni njengoba lihlezi lihleli hlalani kanjani. Hayi. Ngizomlungisa. Ungathi sihleli ngoba lo mfana bekanakekelwa Ngiyamlungisa yithulane. umfowethu. Yimina futhi obemnakekela amfunza amenzela yonke into. Hayi. Uyasihlolela lo. Hayi sesizothwala amacala esingawazi manje baba. Ngibona Ngenxa yakho nawe lokufuna ukuthi ingane ife. Hayi bo. Yikuphi esingakuzama ngoba sekuzamile. Oh uyamazi nalo sidaba lo uhlala Amazi, angimazi nokumazi lo sidwaba leso. Awuthi ubonile bengafuni ukusitshela awakhulumanga. Waziwa uyena. Nawe-ke njengendoda uyabona ukuthi manje kublenywa thina. Wena usasumike usasukumike nje wena njengendoda. Kobhena ukuthi ubani olapha ingane yakho, ingane yakho ikuphi. Mwathi ngaphuma ngaphuma ngibheke Hayi, manje. cha, hayi. Hayi nawe nje. Angeke baze bakutshele vele ngoba nawe lokufuna ukuthi Hayi hey. hayi Awukashe nawe ngiphethelwe ikhanda mina. Hayi. wena nje vele nje. Hayi, ku right ku wrong kunjalo. Hayi bo baba wathula wathi thulani singamazi uphi naye kasatholakala. 2 weeks yonke. Ufuna ngenze njani? Uzama Hayi bo ukumfonela. baba ingane zakho angithi lezi. Awuzama ukumfonela. Hey azathela igazi phansi. Hayi mina. Hayi mina uyangimangaza Nkosi. Sengikhuluma umoya nje mina. Kwale nyanga lena-ke lapha ingane yakho awuhluphi nje wena. Angithi naye akafuni ukusitshela manje nawe uthula sothini. Wena-ke awuhluphi ingane-ke. Ngize njani? Ngimleke. Hayi bo kahle. Hey. Uthini? Kufanele ngimenze njani? Ngimleke. Manje akafuni ukusitshela ngithulani. Hey. Ngiphethelwe ikhanda mina ngikhathele. Indoda enje. Indaba zokukhuluma la endlini. Hayi. Awukhulumi baba Sasa kodwa nje yini, ubukeka sasa nje yini. ezif. Hayi mina impela uma ngithi phela ngiyakusola nami ngiyakusola. Bengimsola sithulani nami akathi. Hey, akukho kubi Hayi cha kodwa nami sengikusola kangempela-ke manje. kanti akukho Indlela orelaxe ngayo. Ijesu sijeziswa abantu. Baba akusihluphi akusihluphi nawe kome njengendoda. Ufuna ukwazi ingane Lona yakho ikuphi. inkinga ke lo ukuthi ngibangela umsindo. Angibanga umsindo, angima ngikhuluma nawe kahle ungizwa. Ngiyabona ushaya itafula. Hayi cha. Hayi. Hayi baba mina uyangimangaza. Khona manje njengoba uthula nathi ingane iselayise. Mayishonela lapho yazi ukuthi wena komele ugeza lo muzi. Ngizakwenza lokho. Hayi bo baba. Hayi, Thulani khulumani. Hayi, phindela amazwi. umsize kanjani? Hayi mfowethu uyaphila. Baba amazi wethu maphi manje? Hayi, bo. Because mina bengifisa Hayi. vele ukuthi aphile. Hayi mfowethu uyaphila. Umsize kanjani? Khulumani ngithi khulumani phela phindela amazwi. Baba bu. Cha yimhlolo ngempela. Hayi bo. Phindela amazwi la beniwasho. Hayi Thulani Cha phela ngizocela ungathi qosha amazwi. Xosha libhekile. Xosha libhekile. Xosha libhekile. Yebo, hawu. Eh nangu mfowethu. Wonke umuntu hawu. Awu. Ah siyabona siyabona. Lomuntu bekhishwa imanakekelwa yini bengafisa kanjani ukuthi afe. Khuluma baba uthi Cha phela ntohlana. Xosha libhekile njengoba ngikutshela. Hayi. Yazi imhlolo. khuluma. Uhlalise lapha. Nasi isitulo. Hlala lapha. Nasi isitulo. Umsize kanjani Thulani? Hayi nami ngisamangele. Umsize kanjani? Akakuthanda mfowethu ukuzwa ukuthi benithini ngaye. Siyabonga ukuthi la uphilile Nkosi. Ungazami. Awu uNkulunkulu mkhulu yazi. Hawu. Yama, thokozela ukuthi kancane. Sihamba khuluma. Ngibambise. Hayi bo Thulani. Lo muntu mawungekho lapha ekanakekelwe yimi akusamele ngimbambe manje. Hawu yazi. Yazi imhlolo. Hayi. Angazi-ke mina into Hayi baba. Baba uyabona ukuthi umuntu akalahlwa. Hayi, ngiyabona impela. Yazi nami ngisamangele nje imhlolo. Baziphi lo nyanga leyo? Baba kodwa uma ucabanga bekasizwa lo muntu yonke into ebesikhuluma nekhathagula. Ngicabanga lo. Hey cha phela baba senkingeni makunjalo. Mangabe ukuthi ukuzwile ngempela uzokubulala phela lo mfana uyamazi ukuthi unjani. Hayi kodwa ngendlela phela beyona phela lo muntu lo uyabona ukuthi ubegonela ukufa nje straight. Angikholwa ukuthi Kodwa nabo lokhu ufisa ukuthi afa lokhu umile nangokuthi afe. Nkosikazi, inhliziyo beseyidingekile seyidelile. Indaba engihluphe kakhulu. Hayi, shuthi shuthi mina ngilokhu nje shuthi lowo muntu nje lapho sima kanjani futhi nje uyasebenza. Baba ngashisa ngangazazi ukuthi Eh kodwa mina uyazini angikholwa mina ukuthi uzwile manje ngoba vele uyabona lo muntu lo ukuthi bekuyithula straight befile. Kodwa lo muntu bekabuya abheke bekangakwazi ukukhuluma yebo. Ubephila yena. Ucabanga ukuthi bekangasizwa? Hayi. Hayi ake sithule sibheke nkosikazi. Cha uyasebenza nalo. Uthi ubani konje lo mfana? Uthi ubani konje baba lo lo muntu omsizile? Angazi usidwaba bani. Usidaba sendlovu. Ya, usidaba sendlovu. Uyasebenza yena lo sidaba ngiyafisa inkosi ukumbona. Hayi yazi nami ngafuna bengimazi nje. Cha uyasebenza impela. Bavusa umuntu emathuneni phela befile lo muntu. Lo mntwana And nje wena baba ufile. ngiyabona manje ulokhu relax. Azi mina ngithuke kanjani ukuthi lo mfana uzosibulala. Kodwa wena ngibona nje futhi nama-still nje urelaxile. Fanele ngenze nje nkosikazi. Ayi. Ake sibone thina isimo. Awusazami neqhinga-ke lokuthi uxolise-ke enkulumeni zakho. Uzozwa thina sozwa inkulumo yabo ukuthi ke khona la ukuthi na uzwile noma akazizwa. Uyayazi kodwa le ndodana yakhe njani uyayazi. Sozwa ulimi lakhe. Hayi ndodana siyabonga ukuthi ekugcineni wagcina uphila. Hayi. Intando kaNkulunkulu uma ingaka. Cha phela thina bese sibheke noma yini. Awungitshela ndodana ngasikhathulele bowuzwa yonke into ebesikhuluma ku. Ngilele. Angikhumbuli next man. Ngamkhuluma ngani ma? Hayi ngikhumbuli next serious serious mama yazi. Ngikhumbula nje mina mangiphaphama bengomunye ubaba usidwaba sidwaba sendlovu. Oh, okay. Ngapha ngenhla. Kodwa uno right. Usho Thabiso ukuthi awukhumbuli lutho phela? Hayi mama, angikhumbuli lutho. Ungakwazi ukukhomba lapho kasidwaba sendlovu? Eish, manje mama i-problem ukuthi yabo nje uyakhumbula nanoma ngifika la endlini bengisese dizzy so and then izinto eziningi angizikhumbuli kahle yabo. Khumbula kuphela okuncane lokho nalokho ukuthi mangifika la esangweni ngifikile. Ngikhumbula ukuthi kusekhaya la. Hayi sengingasakhumbuli. Hayi ungamangali ndodana ngikubuzanga ukuthi ngiyafisa ukuthi ke siyobonga kuyo isidwaba sendlovu. Yeah. Hayi ukuthi wenza umsebenzi omuhle. Akanti isidingo sokuyobonga mama ngisiboni ngoba uze niyobonga ngoba uThabiso vele besika qedile noSidwaba khokha yabo nje yonke lento nokubonga so asikho isidingo. Cha kodwa phela ndodana lo Sidwaba lo wenza umsebenzi omkhulu. Hawu, Nani nani mama So lo. nje mina bengifisa ukuthi ubaba angibonge kakhulu ngihamba ngenyawo ezine. Hayibo mama ngilokhu ngiyasho nje ukuthi asikho isidingo. Yazi ngiyalulama manje ngiziva ngathi ngiyabuya empilweni. Ngiyaqala futhi ngama questions hayi la ekhaya mina anginazi nje njani. Akunankinga-ke uma kusho wena. Hayi, ndodana siyabonga uma ukuthi hayi sowuzizwa sowungconywana yabona. Kodwa manje nakho kufanele ulokhunje. Kufanele ubheke. Kufanele nawe ushintshe indlela zakho uphathise komuntu. Hayi uphathise komzwelo. Uphathise komuntu ophilayo. Hayi lento okuyiyona bona. Bona manje yabona ulokhu nje. Bona uThulani uyasebenzela right, uthola umsebenzi right uyasebenza right. Uphile nje nawe yabona ufane nomfowenu. Yabona. Ngoba ngibona manje uzumoshe iy'mali for wena yabo ukuthi asize wena. Imali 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 baba. Eh umoshe imali ngoba yosiza mina ukuthi ngiphile. Yilokho okushoyo. Hayi angisho kahle ngale ndlela ucabanga ngayo. Ngisho kanjani? Angisho nje kahle nje ukuthi uphela uzamile naye ngoba ngathi sesihlulekile yabona. Futhi naye wazama ngendlela azama ngakhona. Yazi baba ngoba ubhuti makathi usiza mina ngiphile. Ngithi wena umoshe imali. Hayi wena uyibeka ngenye indlela. Hayi baba, ngisho mkhulu ngithi nje mina ngiyophumula kancane angizizwa kahle yabo. Hayi. Kodwa alikho elinye. Okay, mfana makhona okudingayo ungasabi ukusho. Kodwa nawe baba, mina. Kodwa yini ndaba unjena? Ingani nkosikazi? Uthini manje uma uthi umfowabo umosha imali wena ezakho awumoshanga? Eyi nkosikazi mani, eyi. Nami angithoye vele sengishile nje. Kodwa nawe ulimi lwakho awukwazi ukuqoqa ulimi lwakho wena. Hawu Ngoba nkosikazi. lo mfana lo mfana umakha every word oyikhulumayo. Hayi yazi nkosikazi, hayi kusho ukuthi ngabe khona into ayaziyo mhlawumbe. Cabanga kanjalo. Hayi baba mina hayi ngihlulekile. Hayi. Hayi nkosikazi, hayi sivele siyeke nje le ndaba. Sibonge nje ukuthi uyaphila indodana. Kodwa-ke ngithi mina itshale le nto oyitshalayo uzoyivuna. Ngoba ngingafakwa nje mina lapho. Uyangisonga la nkosikazi. Ngingafakwa nje mina emacaleni. Hayi nkosikazi sobona khona. Ngoba kade ngikukhulu. Hayi. Umazi umuntu nje. Eish. Hayi Thabisa ndodana, yini sekwenze njani? Hayi baba. Yini ngakuwa manje? Hayi ukuthi nje bengifuna sixoxe. Ho. Ya baba, siyazixoxela nje bengifuna sixoxe nje mina nawe. La mayelana nani? Baba, why ungangifuni so umthetho wakho? Yini le ngakudlela yona? Hayi angifuni. Ngithanda kabi yabona. Kodwa into engikukhunja izenzo zakhe ngingathandi zona nje lezi. Yes baba, so and then njengoba bengisho ukuthi ke ngibuza ukuthi ke yini le ngakudlela yona eyenza ukuthi ke uthi mina lapha ngilele angiqedele. Ngoba mina ngiyinto e-useless nje. Ngiyanuka kwakunuka kunuka mina la endlini. Nuka ibhoshi. Hayi awuzwanga kahle. Baba, uyabona indlebe ziyasebenza lezi. Yabona? Yes, ubusithi wena ke ya kungcono umfowethu ngoba nakho yena uyasebenza. Mina ngento efayo nje la endlini. Sitabane leso ngichomela ngaso. Cha, ungasho kanjalo ndoda. Sengishilo. Lalela. Umfowenu loyo, umfowenu lo uyena manje okusizile njengoba sokhuluma. Into engiyaziyo, into engiyaziyo baba. Lalela, ungisize ngoba kumele angisize. Angithi umfowethu. Lalela ndoda. Hayi ukuthi mina ukuthi ke bengakuthanda. Benginyanya le demoni obowunalo. Okay ke, idemoni ngiyezwisisa baba ukuthi uyalinyanya. Kodwa ke awukwazi ukuphimisa amagama ukuthi umntanakho akefe, kufe mina. Cha, hayi kanjalo. Kanjani? Yabona lapho nje kube yiphutha bona. Nanokucasuka futhi inhliziyo. Umsebenzi wawuyenza. Ngamanye amagama uthi Sele yabona lapho ungixolele lapho. ngikuxolele. Yeah. Uyaxolisa. Kwehlisa umoya, kwehlisa umoya ubeke umoya phansi. Alright. Vele ngikhama. Uyangizwa ngiphansi. Ne? Ngifuna ke namhlanje. Yabona nje ngifuna ukuthi namhlanje kowuzwe nawe ukuthi amasimba akho anuka kanjani. Angithi awami bewakunukela kabi. Lalela ndodana. Ubonakele kuyalungiswa ngomlomo. Oh, ukulungisa ngomlomo uma uthi ngife. Hmm? Cha, njengoba ngisho ndodana, iphutha liyenzeka. Ha iphutha ukuthi umuntu Akekho afe. umuntu operfect ndodana. Hayi baba. Awubeke umoya phansi. Hayi baba, ngifuna nawe kokutaste. Cha, cha ndodana. Hayi, Awubeke umoya hayi, phansi. hayi. Lalela ndodana, awubeke umoya phansi. Awubeke umoya phansi ndodana. Hmm? Ngiyacela wehlisa umoya, sikhulume njengami. No, yazi baba ngifuna kwenze kwenzeke njani? Uthi ngehlisa umoya ngiyezwisisa, kodwa ngifuna ukuthi kowuzwe nawe lento bengiyizwa. Ngifuna ukuzwa nawe amasimba akho ukuthi anuka kanjani. Hayi baba, sorry, sorry, sorry. Sengishilo. Ndodana. Hayi baba sengishilo. Cha ndodana, cha ndodana. Ha? Ngiyacela awubeke umoya phansi ndodana. Lalela, okay, zwana mina. Ndodana. Ngifuna ke ukuthi neni Ndodana sewukhomba ubabakho ngesibhamu. baba sengikwenzile. Angikaze ngikwenze. Eh na bokubulala mina lapha uthi ngifa. Cha, iphutha ndodana. Amaphutha ayenzeka. Ngifuna oh wo wo wait. Ngifuna ke izwane. Ngifuna uzwe taste yalobuhlungu bengibuzwa lapha phansi. Alamagama akho abuhlungu ngomntanakho. Sorry. Ah, sister. I'm good. Funeka sixoxe kancane mina nawe. Ngihlalele phansi la. Ungiyeke ngezitsha nama what what la. La manje. Eh. Awungizwa. Kunjani manje? Hey, hlala. Ngifuna sikhulume. Manje isibhamu senza Siyeke indaba yesibhamu. Uhlangene nesibhamu. Hlala. angikwazi phela ukuhlala phansi. Okay Yabona ke. ngibhizi nje. Okay ke, ake sikhulume. Why ukukhuluma indaba zokuthi kumele ungibulale? Uyakhumbula ngigula. Ngilele phansi. Uyakhumbula ngithi? Mhm. Lovely. Now, uye wakhuluma izinto ucantha ngizwa. Ungitshela the way kumele ngife kahle kahle ngiphenduke angazi ntontoni mkhovu ini ini Right la ekhanda. Ngi-right, ngi-good, ngi-good. Ah, mhlawumbe Okay ke, uyazi okay, ngikhumbula yonke into. Ngikhumbula yonke into, ungitshela the way ngizoyibhoshela mina ngiyofa ngilokhu ngiphila ngibole ngiphume izibungu kwashe kwagcina. Okay, ake siye ke eyami. Angithi ke sikhulume ekamama. Ma wakho wenzeni? Mama ungibulele ukhulumile wena wathi ngizolandela Hayi, umama. mhlawumbe bophupha Oh, sengiyaphupha namhlanje. Bophupha. Hayi kanti ke bengiphile saka. Ukuthi nje yazi into zakho bezingasebenzi. Ngizwile nesitori sakho lela ngibuya khona ngitsheliwe mangizophuma ngiphila ngigood. Okay ke. Akusike ke okuningi kongitshele. Ke sikhulume nje iqiniso, ne? Mina yini le engakudlelayo yona? Yenza ukuthi ungenze kanje. Thabiso, ingakhulunywa le nto njengomndeni. Oh, siwumndeni namhlanje ne? Yonke le nto oyikhulumayo mina ngiyazi. Awuyazi. Bengikuzwa ngendlebe zami. Hayi, mhlawumbe bophupha. Yazi uyangilimaza ingqondo. Uyangilimaza ingqondo futhi. Kahle kahle ufuna ngibuyele phansi ngigule. Ufuna ukuqhubeka nalento yakho. Uwani ukungitshela ushilo. Yazi into ezosolva yonke into. Ngcono senze kanje. Akumina bekafuna ubefuna ukuthi wena ufe. Ngibani? Ubabakho befuna. Ha, bekukhuluma wena. Ngabe bengifuna ukuthi ufe Thabiso bengeke ngikunakekele. No. Bengeke ngihlezi ngiphiphana nawe Thabiso. Ubhuti wami Bengeke wenzeni? ngigijimise enyangeni. Okay, ubhuti wami wenzeni yena? Ukhonile ukuthi angise lapha, ngabuya ngiphilile ngisana. Mina ngisekuphi? Uthe ngizomlandela Akaze ubhuti. afike. Uthe ngizolandela umama. Bese kulandela ubhuti. Angikwazi ke lokho. Ngikuzwile. Yes. Akwehlisa umoya kumele ikhulunywe kahle lento ngoba mina into ekhuluma ngiya. Yabona sisekho isikhathi sokukhuluma manje. Ngiyaxolisa Thabiso ngayo yonke into engiyenzile. Hayi ake kunuke lakhe isimba namhlanje ubaba ke lizwe.